La ngiphuma khona nje sekujwayelekile ukuthi kukhona abantu abaduma ngento ethile. Kwesinye isikhathi ke akusiyinto enhle, into embi, into engathandeki engafunwa umuntu, kodwa adume ngayo umuntu agcine sekayiqhenya ngokuthi udume ngaleyo ndlela. Kukhona nje estradini sami omunye umama udume ngokuthi unenkani futhi uyathukana. Ngike ngithi ngidlule nje ngizwe abantu abakhe bamncenga. Hayi mama, asingawacithi lamanzi besiwashela kuyizingubo, basebenzisa lamabhadi amakhulu. Yabona lamabhadi abuya ngale eMaputo. Lamabhadi amakhulu esenke bebawasha izingubo. Labantwana sebayamncenga. Hayi asingawacithi lana ngoba azophumela estradini. Yabona abantu bence insila yethu. Hayi aphendule lo mama. Hayi bangazi kahle mina. Ngabathuka kabi mina. Mina ongakangazi manje ukuthi ngiyathukana. Shuthi uyafika kule lokuyishi. Udume ngentembi kodwa uyayithanda. Kukhona nje namaphoyisa. Iphoyisa nje lidume ngokuthi hayi liyaphuza. Alisana nkinga nokuthi emsebenzini bayamazi ukuthi hayi ufika nukugoloko nabomakhelwane bayazi. Akasana nkinga somukele nje sekugcina kwaziwa kuthiwa hayi le maphoyisa ayaphuza kanti hayi nguloyi-1 wale lokishi owenza leyo nto sogcina udumisa kabi amanye amaphoyisa. Hayi kube khona nje ukuthi umuntu adume ngentembi ukuthi hayi lona bese adakiwe usukela abantu. Naye bese asoba bamkhumbuza hayi man izolo bese wenzani khathi silapha elonji sosukela uyibanibani uyamdlopha umfaka umuntu esweni kanti bese kuyini indaba mawudakiwe usukele bantu. Hayi agcine naye sekayiqhenya ngoba njalo ekseni uma bekadakiwe ngayizolo uyakhunjuzwa ukuthi hayi mari izolo usihluphile sicishe saboshwa ngenxa yakho ngoba bese usukela abantu abangasenzanga lutho. Agcine ayiqhenya mina bangazi kahle mina ngingabuthela utshwala. Hayi bangibona kahle mina ngibhenywa mina usho nguye osukela abantu. Kukhona nje ukuthi umuntu agcina aziqhenya ngokuthi udume ngokuthi uma anikwe itupperware ngenzeka nje bekuyibirthday yakho wabese usika ikhekhe uyomnika. Yabona mhlawumbe nisebenza nonke noma ungumakhelwane noma nje yabona umuntu omjwayele yabona so yamnika ngale tupperware ngale sikhaftini lelo khekhe angayilethi ku birthday yakho elandelayo uphinde uthathenye isikhaftini ufake phakathi ikhekhe uthi hayi futhi ngihlanganisa unyaka ngicela ube nginika lesikhaftini salonyaka ophilile athi hayi ngizayiletha futhi ngifuna ukusiletha sesinento ethile phakathi. Uyoze ubirthday iminyaka eyi5 ilandelana solothi hayi umngani wami uzayiletha ikhaftini ngoba njalo makuyibirthday yakho uyamsikela ikhekhe yabona umphathele uthi hayi nali ikhekhe uzawu-enjoya i-colleague kasilethi lezi khaftini naye agcine sekayiqhenya. Mina ikhaftini zabantu zigcwele la ukhomba ikhabethe zigcwele la zonke lezi ezinye angisazazi zokuthi zabobani. Uyiqhenya ngentembi. Omunye udume ngokuthi iy'moto zakhe zonke kuze gugayo zonke ziba sengozini zivithike zibe beyond repair. Naye seyinto angayifihli seyinto ayishaya isifuba ngayo ukuthi hayi yena ngudriver omdala netbantu abakwazi kushayela ngoba akathathi phela i-responsibility ukuthi yena zakhe uyicumba bhasi mhlawumbe ushayela dakiwe mhlawumbe vele nale license walithenga futhi akusimuntu oyimisele ngokufunda umthetho womgwaco. Manje njengoba zonke iy'moto zakhe soyishintshe kayi4 zonke kuze eke yaguga vele ukuthi hayi le igugile iseyitineni noma ubeke igciki imile nje ejardini zonke ziphelele engozini zemoto. Agcina athi bantu bala South Africa bakwazi ukudriver. Buka 4 yemoto zami zonke ziyashayiswa zibe beyond repair. Hayi nabantu basaba kubuza ukuthi hawo wena sonke isikhathi uhlale uright laba abanye abantu ba wrong. Hayi cha yazi kube khona umuntu ukuthi uthandana kuyiqhenya ayiqhenye ngentembi ngento yazi ngento ongeke ungumuntu uphile kahle nje ungumuntu ophilisana nabantu uyiqhenye ngayo. Hayi ayiqhenye ngokuthi yena hayi akancengani
ya mina ingakho nginabo baby mama abayi4 engihlukane nabo ingoba mina anginqengani mina ngimncenga umuntu wesifazane uma ngibhedela ngiyahamba. Hawu ndoda wena uyozuyithobe nini uhlale phansi nomuntu wakho nilungisa izinto. So ngiyayichenya ngokuthi kunabo baby mama abayi4 wena obashile bonke beba wrong wena right. Wazi wayi angel bo weputi. Hayi abantu abaqhubeka ngokuyichenya ayiqhenye yena ukuthi ayivele yena uyahluleka kufika umuntu. Hawu mina bayazi nala kusebenza khona vele isikhathi angisibambi mina ngihlale ngilate noma ngingavuka early ngivele ngibe late. Hawu uyichenya ngaloko ukuthi wena uhlala ulate. Hayi nawe zikhona nje izinto emhlabeni zizinengangaka wakhetha ukuthi wena uzoyichenya ngokuthi uyahluleka kufika early. Kusemishadweni, kusemingcwabeni, kusemalobolweni, 21st birthday, yiparty, yidate, kusemsebenzini wena ufika late and uyayichenya ngaloko. Hayi kahle bhuti. Kahle bhuti hayi ungayichenya ya mina bayazi vele hayi isikhathi vela ngisibambi. Ngisibambi mina isikhathi noma ngingavuka ngobani ekseni noma ngingavuka ngo4 kumele kube ngiphuma endlini ngo6 ngizohluleka. Hawu chenya ngokuba late ngokuba i late comer.